phezulu abanye babheja ngenkulungwane zamarandi umafahlafahla wafahla zisitha njengengonyama. Professor 2+2 usizwe empilweni zabantu ngoba litheku liyavuma, Gauteng iyavuma, Mozambique iyavuma, ngisho neSwazini iyavuma. Usufikile uJesu akamhlaba yalingana uzokhulula isizwe sakaZulu wahlupheka mthakathi. Usufikile ubaba kaDeda Mthakathi, thisha wenyanga, thisha wezangoma, thisha wokhokhovu, Dr. 2+2 Qondisi Gwegwe, Dr. 2+2 Fundisi Nyangadini Khamblesi Tumbona ngaThabalaza, bathi ngwihla ngamabala. Professor 2+2 sekhuluphele ngawakha amabala. Professor 2+2 yandisa umnotho wasezweni lase-Afrika, uzondela imisebenzi yakhe emihle, bani banomona bayithatha intenhle. Uphila impilo kanokusho, uphila impilo yaseMelika, inyanga enganamlomo, ukhonza ukujuqula, juqula mjuquli, fakaza nawe fakazile ubatshele. Professor 2+2 akayena ukudlala. Professor 2+2 is equal to 4, isixazululo sokuphumela kwesizwe sakaZulu namaphethelo. Ukhuluma kwashula iphoyisa umaxoshwa yimfenekwala kube mbohla, bathi thakatha thakathile ngoku uyathakatha
inyembezi zenjabulo siqopha mlando sakwazulu ngisho nezinyanya zamakhosi ziyathokoza ngawe 2+2 bambiza uhleziphi hlezi bembuza uhlala ngakubo usigadla senyama inhliziyo zethu zithi shiqe usigadla senyama bathi usikhama somcebo wafika yena kwasimama iAfrika yonke umlilo njubo hangha wagadla sithi silethela inzondo enkulu iAfrika yonke fanele bayayithanda imisebenzi kaProfessor 2+2 emihle bathi injula phophe inyanga yezimanga udlela zibheke empumelelweni undlela zimhlophe hlala bembeka amabala bathi isikeshi kade bashaye phansi kwashunqutulu uhinyanga ekhanyise ebumnyameni hlobisa isibhakabhaka bukhulu bakho buyakhathaza khanyisa sigadla abantu bayayithokozela imisebenzi yakhe emihle uhumqazululi Dr. 2+2 yinkunzi Professor Sibingelele abasibukelayo ngalesikhathi. Sibingelele sihamba nabo uhambweni lwethu. Ngopha mlando lesifuna ukukhombisa abantu izinto eziphilayo ubukhoma. Sifuna ukukhombisa abantu imfihlakalo siyenze kube sobala vele isikhathi siyavuma. Vele isikhathi siyavuma. Vele isikhathi siyavuma ukuthi izinto abantu abazazi abantu bangena ezintweni bazi. Isikhathi konke kunesikhathi sakho Mshumayeli 3 lokhuluma udokotela u2+2 ugogo logobile saluka sempondo uvuma vumana uvuma ezizweni usandla sembethe izulu nomhlaba uhambo lusaqhubeka libheke enjuleni sawubona lapho ukhona uhlala ungasuku subscribe nje kuphela Dr. 2+2 channel melapho indabuko otholakala phansi ejozini kwaMhlaba yalingana enombolini ethi 0727378514 okuhle nokumhlophe empilweni zabantu kunjalo kusazoba njalo futhi ngekuhlale kunje siyahamba uhambo luphokophele ezintweni ezijulile ezingavezwa nezingabonwa ngamehlo kodwa kumele namhlanje zibonakale. Siyacela nje ukuthi kungajima amakhamera sambeni kuyoqopheka umlando phansi kwaMhlaba yalingana. Kunjalo kusazoba njalo uhambo lusaqhubeka. Khumbula sisukaphi. Kunzima madoda. 0727378514 asambeni singasali. Akulahlambeleko ngakufela ungalahli ithemba impilo zabantu kumele iqhubeke usuku nosuku. 07273785 bantu bakithi bantu basemhlabeni jikelele sekunjalo uhambo luyaqhubeka. Uma sithi thatha lento ayinabungozi suke sikhuluma ngento esiyaziyo ukuthi yoba usize empilweni lakho. Sikhulumele ekuthenini ungezwe abantu bekusabisa bona babe bephila. Uma into inobungozi bona baphila kanjani? Uqala sikhula sasitshelwa ukuthi hayi kunzima kuba no code 14 license. Uma kunzima baba nawo kanjani? Ayikho into enzima bakithi. Ayikho into enzima.
Uma ke nje wafika sahlala phansi sakhuluma sesiyafika sambeni. Uma uke wahlala phansi sakhuluma ayikho into enzima. Okuhlula amadoda kuyabika. 072737 sesafika nakho.